بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت masira. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ma-Afrika amahle, specifically abafowethu nodadewethu abangama-Muslims. Bengingazi ukuthi ngelinye ilanga lo mbuzo engihlale ngiwubiza abantu abanga ngiwubuza abantu abangewona ama-Muslims, ngelinye ilanga ngiyowubuza ngiwubhekise kuma-Muslims. Ngihlale ngibuza umbuzo kubantu abangakholwa abangasama Muslims ukuthi bafunda liphi iBhayibheli, ngoba onke amaqiniso asobala eBhayibhelini labo, kodwa still abafuna ukuphenduka, still abafuna ukukholwa. Namhlanje lowo mbuzo loyo ngiwubhekisa ngqo kuma-Muslims. Ma-Muslims, specifically nina enisapota i-March and March, nifunda yiphi iQur'an? Noma mhlawumbe ama-Qur'an ahlukile, nisho phela mawuneyakho wena ekhaya. Lalela kulalelisisa ukuthi kungani ngokubuza lo mbuzo. Wena othi mabahambe sekwanele, ufunda yiphi iQur'an? Ngiyakubuza namanje. Ngivule la Sura Nisa, la u-Allah ekhuluma khona ngabantu besimame. Ivesi yakhona u-97. Sura number 4, ivesi u-97. Lalela ukuthi u-Allah uthini. Innal ladhina tawaffahumul malaika. Subhanallah. Lapho izingilosi ezizolanda umphefumulo wabo zifika kubo, kuba khona inkulumo eba khona mangaba wazi, sowuyazi namhlanje. Kuba khona inkulumo eba khona phakathi kwakho nezingilosi before zithatha umphefumulo wakho. Subhanallah. Zalimi anfusihim fima kuntum. Subhanallah. Mazifika iy'ngilozi ezizothatha imiphefumulo yabo, zifike zibabuze ukuthi yini inkinga yenu, benisebenzelaphi le nto lezi ezi-wrong bowuzenza, bowuzenzelani, bowuthi uzozuzani ngalezi zinto lezi ezi-wrong wena ozenze ngokungalaleli, ngokweqa imiyalo ka-Allah nesithunywa sakhe, ubuthi uthembeni, ubuthi kuzokwenzakalani, ubukwenziswa yini? Subhanallah. Ulalele, ulalelisise impendulo yabo, lalela impendulo yabo. Qalu kunna mustad'afina fil ardi, bazophendula bathi sasibuthaka thina emhlabeni, sasineyinkinga, sasibutha. Subhanallah, we afflicted by evil, besihlupheka, besi-weak, besintekenteke, yingakho senza lezi zinto lezi ezi-wrong, ngoba besintekenteke. USathane wafika wasesabisa ngendlala, mayeqeda wasitshela ukuthi ukuze siphume endlaleni kumele senze izinto ezi-wrong, yingakho sazenza, besi-weak, besintekenteke. Subhanallah. Lalela-ke umbuzo weyingilosi olandela lapho. Qalu alam takun ardullahi wasi'a. Subhanallah. Ingabe umhlaba ka-Allah subhanahu wa ta'ala wawungebanzi ngokwanele? Ingabe umhlaba ka-Allah subhanahu wa ta'ala wawungebanzi ngokwanele, wawungemkhulu ngokwanele, wawunganwebekile ngokwanele na? Subhanallah. Fatuhajiru fiha. Subhanallah. Ukuthi nifudukele kuwo, ukuthi ni-migrate, ukuthi nisuke la nihlukumezeka khona. So labantu laba Muntu waseMzansi, specifically wena ozibiza ngeMuslim, baney'nkinga emazweni abo, bayahlukumezeka, abakhona ukupractice Islam yabo kahle, abakhona ukondla imindeni yabo kahle ngoba bayahlukumezeka. U-Allah uthi fudukani, migrate. Mase befikile ezweni lakho wena usuyabashaya, wena usuyababulala. Ku-Allah obanika imvume ukuthi beze ezweni lakho ngoba bebona amadlela aluhlaza, befuna ukuphila kahle, bapractice idini yabo, bondle imindeni yabo. Wena uyafika la uyababulala, uyabashaya, uyabahlukumeza. You subject them into torture. Subhanallah. Lalela-ke ulalelisise. Subhanallah. Migrate in the ard of Allah subhanahu wa ta'ala. Fuduka, suka la uhlukumezeka khona, uye la ungeke uhlukumezeke khona. Mabefika nina niyabashaya. Niyabahlukumeza, nibakhipha ezindlini zabo, nibathathela umcebo wabo, nibathathela iy'phaza zabo, nibathathela konke okungokwabo, nibakhipha la abahlala khona, niyabahlukumeza, nibaphilisa kabuhlungu. Umdali kuwuye othe umhlaba wakhe, bangaya la abathanda khona. Uyafika wena uclaim into okungeyona eyakho. Subhanallah, uzenza umdali wena. Allahu akbar. Lalela ukuthi ingilosi ithini. Faulaika mawahum jahannam. Labo bantu labo ikhaya labo kuyoba isihogo futhi kuyisiphetho, wasaat masiro, isiphetho esikhohlakele. What a bad ending. Isiphetho esibi, isiphetho esibuhlungu. So my Muslim brother, my Muslim sister, change, sebenzisa umqondo wakho. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.